Dodlu. Hayibo, Dodlu. Dodlu madolo lapho. Ngiyaphuta ukhuluma nami? Cha, ngikhona amadolo kanyoko. Yeah, no sense hard to create when you know the one I'm trying to get. Opposite wakho, you bloody one slice. Why are you running? Hayibo. SP. Wenze njani? Fekho amaphoyisa yenza ngigijimisa nga manje. Hayi mfana. Ngicabanga nje futhi mase kuthiwa beqhamuka inyoka kule ndawo kade sikuyona. Ngabaleka kangakanani. Manje yonke ebisibalekisa le. Uyahlanya wena. Awusilima wena. Kade ngikusilima wena. Hey. Manje mawucabanga uba isilimo esikhulu. Lo balekiswa into ayicabangayo. Nalo baleka ngoba bona kubaleka. Wetin be this? Jesus. Are you playing? What type of plane is this? This is playing. Hayibo. SP. Nisharp wandaza manje. Hayi. MAFISWANA Abraham, yazi ngine-stress mfethu. Yeah. Ngine-stress ukuthi anginaso stress mfethu yabo and lento iphazamisa ezinye iy'stress zami mfethu. Kanti labantu mfethu abane-stress basithathaphi mfethu nami ngiyasidinga. Yazi ungasho uqinisa impela SP. Lento stress le thanda ukuba stress. Esenye nje stress naleso kwafe. Wetin be this? Jesus. Are you playing? What type of plane is this?